Izoshiya ba? Ngoba phela kuyafana. Yini Ngabe ugogo wami akasaphili. Ngabe akasaphili ugogo ngishiye indoda mina. Uqonda ukuthini bathi ungaba ugogo Nayike indaba. Ugogo uzongisiza. Kanjani? Ugogo uyathetha mina namadoda ami waxelela bandi right. Awu. Kanjani? Hayi yonke indlela. Ngeke ngishiye indoda mina Ngayo ugogo yonke ephila. indlela. Hayi yonke indlela. Ngayo yonke indlela. Ugogo ephila. Shuthi umdlisile. Andidlisi madoda mina. Hayi umdlisile. Andidlisi kwamadoda. Akazi. Ngiyalibingelela nakho babukeli we-Black Life TV, uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami uSitifuza Dlanga Mandezulu. So-ke njengoba sinesihambeli namhlanje, nakanjani ikhona lento aseyisola kwi-relationship yakhe nophesini wakhe. Angasayiboni kahle kodwa ngizosichazela kabanzi ukuthi ingabe ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Sobona kanjani? Ngiyaphila njani sesona? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Egama lami nguZiyanda waKwaMaphumulo. Okay. KwaMaphumulo indawo noma KwaMaphumulo isibongo? Isibongo. Ukhulele phi? Ngikhulele eGreytown eMpolweni. Oh, all right. So njengamanje usuka eMpolweni noma khona la uhlala la khona eduze? Hayi khona la ngihlala khona la eduze manje. Uhambela isikolo noma mhlawumbe umsebenzi? Umsebenzi, ngizongumsebenzi kahle kahle. Oh, all right. Ngicela ke sivele sihlale nje phezulu kodaba ungichazele ukuthi wena nopartner wakho nahlangana kwakumuphi unyaka and nihlanganele endaweni kanjani? Sihlangana sinopartner wami. Sihlanganela khona eGreytown. Sisuka sobabili khona lapha eGreytown. Okay. Njengoba sisuka kwakunyaka u-2019. Okay. Sesino 4 years sithandana. Oh, okay. Mhlambe ke bese khona umntwana noma cha? Ukhona umntwana. Unganani? Una 6 months usanda kuzalwa. Oh, okay. So mhlambe ke ubaba womntwana ubekuphethe kanjani nje kusukela kuqala i-relationship kuze kube imanje? Mhlambe ke uke kwazanisa nomndeni wakhe la ezalwa khona nawe wamazanisa nomndeni wakho la uphuma khona noma bekusayinto yenu nje mhlambe kungenze ukuthi ekhaya lakho babona nje boom usunomntwana? Hayi bese ngaziwa kubo njengoba nami ekhaya besiyaziwa njengoba ngisho ukuthi sinengane. Okay. Into enza ukuthi ngize nami la ngomsebenzi ngoba nayo bethola umsebenzi ngala. Oh, all right. Nahlala nonke. Umsebenzi njengoba sihlala ndawonye sobabili nengane. Okay. Ekhaya bayazi ukuthi uhlala nobaba wengane nengane noma bazi ukuthi uhlala usondezele nje umsebenzi mhlawumbe emqashweni, hayi ukuthi kodwa kukhona umuntu ubaba womntwana? Bayazi ukuthi ngihlala nobaba womntwana. Abanankinga? Abanayo inkinga. Njengoba ngisho ukuthi bese sithandanile isikhathi sesidana. Oh, mhlambe ke bebemukele kanjani nje ekhaya amalunga akho omndeni, sazi ukuthi unobaba womntwana, yonke lento bebeyamukela kanjani nje? Phela uyawazi umndeni sisikuthi kanjani. Qale kayinkinga yabo. Yeah, okay. Bakukhulumisa kakhulu. Okay. Ngaba khona inkinga ngempela kambe isikhathi ke. Kagcina sebebona ukuthi hayi nayo uyindoda owamelayo amaqinisayo. Oh, okay. Mhlambe ke the time kade efika empilweni yakho ubunayo yena ubhuti obuthandana naye ngaleso sikhathi noma bewusingle and yena ubesingelini noma ubenayo mistress ubekhona empilweni yakhe? Hayi imini bekade ngithandana bekhona umuntu ade ngithandana naye ngaleso sikhathi. Okay. Kasho ukuthi ke ngoba phela uthando abongahlanisa uthando ngakholelwa kuyena yena bengekho umuntu ade ethandana naye bengazi ngokusho kwakhe. Yebo. Ngazi kanjalo ukuthi akekho umuntu ade ethandana naye njengoba nabantu bakubo sebengazi bebesho ukuthi uhlalile isikhathi eside enganayo umuntu. Oh, kulo 4 years lo useke wambamba yini nomunye umuntu oke wabona ukuthi mhlawumbe ngathi khona into abazama ukuyihlanganisa njengothando noma nje ubumnandi noma nana ke wambamba before? Hayi ngabe ngiyamsukela ubengididisile kushuthi ngoba hayi ngiyibone nje ngingedwa. Oh, wena akazaza kubambe? Hayi lutho. Ungekho busy vele? Hayi bengekho busy. Ngwavele bengithanda bekukhona umuntu ade ngimthanda ekuqaleni. Ngadecide ukuthi sengikuyena full time. Oh, okay. So ke usoleni, uzweni, bakutsheleni, uzibonele ini, yini ekubeka la ekhaya namhlanje, kwenzekeni? Akahle kahle ngijwayele ukuthi yabo angeke ngisho ukuthi mhlawumbe into engiyijwayele kodwa nakho ukuthi uma ngakuphathanga ukudla ngimamsele emsebenzini wakhe. Okay. Yabo ngiyombheka emsebenzini noma kanjani.
So ngelinye ilanga ngiyabona ukuthi hayibo ngeke sekuney'nsuku uma ngifika njalo uma ngingena khona lo sisi lo oyedwa nje ohleli ezongikhomba nabangani bakhe kuhleka ubone ukuthi Uhlekwani? angi-understand nami ingakho ngifuna ukwazi ukuthi kenzakalani angazi. Ngisho ngingena unakho ukungibiza ngikhombe yabo nje khulunyelwe kude ubone ukuthi ayabo labantu kukhulunywa ngami and naye uma ngithi ngiyambuza u-actor strange nje angi-understand iskenzakalani angisamqondi. Uke wahlala naye phansi wakhuluma wangichazela nje ukuthi Vethi ngeke. Mengifika ngizokubheka lapha ngizokulethela ukudla ngeke. Khona lesi slow yedwa lo uyangikhomba uyahleka bansisetheka. Angazi ukuthi kuhlekwa ini. Ngeke ngamhlalisa phansi. Wangitshela ukuthi hayi umphathi wakhe loyo. Uyena umphathi uyena ozomkhuphulela isikhundla into kanjalo. Kodwa umbona nje ukuthi into angichazela yona ngizwa kahle. Esho ukuthi wena umuntu ozomkhuphulela isikhundla manje nje bese kusho ukuthi bengikhomba usuke batshengisa ukuthi nanguma wengane yakhe ngoba akangazi phela nomsisi into engixakayileyo. Mhlambe khona enye into ethe ukujula wayibona ngomphathi wakhe nomuntu wakho mhlambe bendawonye somewhere mhlambe WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook. Ku WhatsApp unakho ukumposta. Asho ukuthi uyabonga umphathi ini kodwa njalo nje uhlele emncono. Uyabona ukuthi kuhleli kungcono ngaze ngabuza ukuthi kanti emsebenzini usukele umphathi noma eyele ukosebenza. Yabo into kanjalo. Ngoba phela nami uyangixaka njalo uhleli postana naye uyabonga. Bonga ukuthi umphathe kahle usukwini kwenye inkathi umkhuphulele isikhundla kanjalo into kanjalo. Kaze kodwa ngize ngisho ukuthi yabo nami ngisaxakekile. Lo mphathi lo mawuthi umbhekile uyi-types kabhuti wabantu noma akayona types yakhe. Ayisiso ngasho uqinisa uyiyona. Uyiyona le. Nami uyangixina xakekile kuyimina ngoba ngeke phela ukube mhlawumbe umphathi obvious bekuzothi ngifike emsebenzini ngibheke yabo kube khona lo kodwa nje uyabona ukuthi hayi kuyahlangana. kwayimina usuke ngibuka umphathi ngalelo lihlo ukuthi kenzakalani. Ithi vele ngimlandi cause ngike ngaxhumana naye ngamcela ukuthi asondele akanqabanga uzile ukhona kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile usho akazi nokuthi ubizilweni akazi lutho kodwa uvumela ukuthi afike yena so ngicela vele ngimlande ukuze ngizokwazi ukuthi nikhulumisane nibonane. Yeba yekhinkini ngiyacela silandelene. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi maqumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo silibiza ngokuthi umfunani umuntu wami nakanjani ke njengoba ngimtshelile ngaphambili ngathi akhona ama-products amasha kwi-Black Life Pharmacy nakanjani if ukuthi udinga usizo ungaxhumana nathi ku 062 219 7748 062 219 7748 nanoma yiphi product oyidingayo njengoba kukhona ama-products amasha buza and njengamanje khona special esiqale umhla ka-15 siyophela umhla ka-25 njengoba ngikhuluma nje namhlanje zu-21 if I'm not mistaken 2021 but siyaphela umhla ka-25 i-special esikhona fona ubuze nakanjani uzothola usizo mekuwukuthi ifone ayiphendulwa nakanjani suke simata sakho sami nisixoleleni shiya imessage yakho WhatsApp uzophendulwa kungesikhathi esingakanani so ke udadewethu ngala uvumile usasijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi ngenzeka kwazi ukuphendula yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona so ke asike sibone singabe kuzohamba kanjani sabona kunjani. Yebo sanibona sisi. Uyaphila
Ndiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo Ngandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo negama lendawo la usuka khona. Ndinguzanele wakwaDelela, ndisuka eLamonti. Delela. Kuphi emakhaya? Amakhaya amasebhizana. Oh, okay. Uyamazi usisi engihlalayo? Wambona nje ngaphambilini. Mhlawumbe kumenza enkundleni zokuxhumana, mhlawumbe ngo-WhatsApp, angazi. Ke wawuhlangana naye phambilini? Ngike ngambona kancane. Umbona kuphi? Ujwayele ukufika emsebenzini. Oh, okay. Yeah. La usebenzela khona. Yeah. Ezokwenzani? Angazi ukuthi usukeze ngani ngoba akasebenzi khona. Ukuthi usukeze ngani angazi. Mhlawumbe okungenzeka usuke evakashele umuntu osebenza la usebenza khona. Kwangenzeka. Oh, alright. Ubhalile-ke uhlelo eluthi ngifuna nomuntu wami. Kahle kahle ayekho right. Ngokwenzakalayo kubudlelwane bakhe bezothando and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngicela umnike isikhathi sakho umuze ukuthi yini la akubizele yona la ekhaya namhlanje ngiyacela. Cela ukuva sisi wami. Ngicela ukukhuluma naye. Uyaphila sisi? Ndiyaphila. Ngiyaphila bese ngichazile la inkinga yami. Nginenkinga ukuthi uma ngifika emsebenzini ngiyobheka umuntu wami uhlelo uhlangana namanye amantombazane ungikhombe sa umuntu ohleba ngami nginga-understand ukuthi kwenzakalani ngoba usisangimazi. Hayi bo sisi wami. Cha uyahleka ngiyabuza. Ukuhleka into ekhona, into edaliwe. Manje singahleki yini? Mekuqhamuka wena sivala umlomo wethu. Ingoba leyo nto usuyenze yagona okokuqala khona okwesibili. Ngeke ngithi ngiyaqhamuka. Uyabona ukuthi labantu bakhuluma ngami. Inhloko kaMandela nayo yiyo engabe yasihlekisa. Inhloko yakho sisi. kaMandela. Sekuyinhloko futhi kanjani kuhlangana pho kwenhloko-ke nami ngoba phela mina ngibuza lento engibuzayo. Amboluka inhloko. Hawu. Iyona esihlekisayo. Uthi unendoda? Nginendoda. Indoda engubani le? Indoda yami esebenza emsebenzini. Indoda yakho? Unendoda njani inhloko nje? Nginendoda, indoda yami. Ukuthi yabani indoda? Kubani igama lalo ndoda le? Uhlangana nayo ngoba indoda eyami mina ngibuza wena ukuthi wena yini ekuhlanganisayo ukuthi ungaze ukhulume uhlele ungikhuluma. Awukhulumi kumina. Excuse me. Ungixelela ngalo mntwana? Lo ndimpromoter emsebenzini? Wena uncibe kanje inxa yami. Uba le ndoda yakho ndingayivala ngoku. Ndiyigxothe emsebenzini wami. Ngeke uthi ngalala ulambile. Before uze umxoshe uze umqasheke kwayigona bengivele ngisuka naye le emakhaya. Umnqondo wakho. Umnqondo wami kanjani? Umnqondo wakho. Oyiva lento uyithetha abini kumnqondo? Ngiqinisile. Ungandiqheli kakubi. Ungake. Indoda eyami ngiqhamuka nayo le emakhaya. Iphi ngoku? Ikhona. Iphi? Isemsebenzini. Kophi umsebenzi? Lo osebenza wena. Oh, xa ngayovula endlini yami ungafumana yena. Endlini yakho kanjani? Uthini kanti ngoba phela wena uyasho ukuthi niku relationship? Usendlini yami njengangoku. Hawu. Uthe wena uyamkhuphula esikhundleni suthandana naye futhi manje ndiyamkhuphula. Ngokwana again ekunikile imali yokuthi uluke ekhanda. Ayisuki nakuye, yeyami. Yeyami le mali. Wena ukunika iphi imali? Mina ngicela ukwazi-ke. Ngiyacela. Uthandana naye buthi? Izinto ezikanjalo wena sisa kokuthandana nje kukuhleka. Ukuhlekisana. Kuhlekwani-ke ningichazele. Khona lo zinto lezi esithanda ukuzenza. Nobabili. Yebo. Mangabe efika emsebenzini athi unothisa ukuthi wena uyahleka, uyamhleka, umkhombe kwabanye ama-colleagues wakho mayiqhamuka yena. Mhlambe ngabe ikhona yini lokho? Ukuthi uyazi ukuthi uthandana nomuntu wakho, or should I say umuntu wakhe. Mawumuntu uyambona ezovakasha, usuke ubawazi ukuthi uthandana naye. Ndiyayazi. Pho shuthi ngakwenza kanje. Pho kwenzakalani? Umqome wazi ukuthi unentombi yakhe. Ndamqoma ngazi ba unentombi yakhe kodwa ekambeni wexetsha ayifumana lonto. Wase ngithembisa kuba uzamlahla. Nangoku umfana uyile ekhaya.
uthethile ngonabantu basekhaya sizawulotyolwa mina ungekudala nje Oh, okay. Kanjani? isibhanqa nguwe Kanjani? Mina nginengane. isibhanqa nguwe uzosala nalo mntwana lowo uzobona ubuzotya ntoni Ukube phela uyathanda. ohamba nengane ezirhudelayo ngafaka ipampers Mina apho uhamba ekhaya irhuda yonke le uyaziwa. ndawo waziwa kanjani Uyaziwe ekhaya. lotyeliwe Wavele ekhaya. lotyeliwe Yebo. mina senibhatele kwagqitywa Hayibo kusho ukuthi kushako kwakho. Senibheke emshadweni nje. emshadweni sisa Ufila kanjani uma ubona umunye umuntu osifazane ofana nawe ekulesi simo eza wabhalela ishow ebuka abantu abangaka? Ekhala ngento eyodwa, how do you feel? Awubona ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uyokwenza nawe kuwena esenomunye umuntu wena abukise ngawe kanjena. amadoda sisi wami ambalwa kakhulu apha emhlabeni Okay. uba yahamba yayobamba kwelacala yabamba kwelacala iyeke xa ikwenelisa ikunika lento uyifunayo vala umlomo wakho Okay. njengoba yena elila ngokuba uyachiywa xa inosukuma le ndoda ivele isuka imchiye total uzawusale nanto engasebenzi nokusebenza amadoda abamfuni umuntu ongasebenzi Uright ngoba wena uyasebenza. Mina anginandaba nawe, angihlangeni nawe. uphila ngantoni sisi wami Ukuthi ngiphila ngani angihlangeni uzawudecline u350 lo uthembileyo uzawudecline usale umkhobo kunje ngiyakutshela. uzawusala unje Mina anginandaba nawe into ekade ngenza ukuthi ngize ngifike la ngikubuze. Ingoba mina ngeke ngithi ngiyafika ngizobheka umuntu wami emsebenzini. Wena kumele uhlangane namanye amantombazane. Nihlebe ngami mina ngihlangana phike nawe. asihlebi ngawe kahle kahle sike sihleba inwele ezungathi zezikaMandela Kanjani inwele zami ngiyayithanda nawe uyayithanda. zizo kaloku ezihlekayo Uyayithanda nazo zinje. akazithandi usoloko wathetha kakubi ngazo Ukushiswa Uthi ukhathele. Uyakhuluma ngosisi kuwena. uyakhuluma Uthini uthi akasamthandi noma uthi uzimisele ngaye. uthi seyikhathele nguye umboni nguthusilayilo nguthusilayilo seyikhathele nguthusilayo uyabanda Uma ngabuza unesikhathi singana nithandana naye. ayifuni wena leyo Kanjani ngoba phela umuntu wami. yeyami naye wena awungendawo Wena engathi kodwa wenziwe isilima la. Wena kwaye wena uyisilima uboni. kanjani mama Uyisilima. kanjani Uyamazi ukuthi kwayena lowo muntu siqhamuka phi naye. niqhamuka Usuka phi nje umbona. ndihlangana phi nokuqhamuka kwakho mina ngoba mina into endikuyo ngondikuye hayi kuwe indaba yakho anihlangene nayo angendawo neyakho Wenza yini ke pho ukuthi mangifika kuyena wena ukhulume ngami. ndisuke nguye Mina nginandaba nawe. nguye othetha ngawe kum Wena mase ubona ukuthi kube right ukuthi ubiza abangani bakho ningihlebe uma ngize kuyena. mna nabangani bami suke sihlebo kunye hayi kube kuthethwa nguye Uyimisele ngokuqhubeka uhlala kwi-relationship noma ubona isimo sekanje. Hayibo. Hayi uyangixaka usisi. Uke wathi ekhaya lakhe uthe sekulotsholiwe uqediwe right? Uthi sekulotsholiwe. Nakanjani lo muntu usho useyingoduso. ndilotyolwe So umisele ngokuqhubeka uhlale kubudlelwane noma ubone ukuthi isimo sesikanjani manje. Hayi angeke ngize ngikwazi mina. ewe vele ngowami vele ngowami vele ngowami hambi goduke nomntwana onekhwashi ungathini anginandaba umntwana hamba nalandasa yakho inesiso esingaka ingakho isingudli ngoba inakana nawe wenzana nalezi zinto uzenzayo indinaka ngantoni ke uhamba uthatha amadoda abantu ayingawakho umdlisi wambumba wazibumbela na umdlisile amadoda ngakathixo thixo wabumba kanje wabumba ngodongwe wena awunamuntu apha emhlabeni sonke singabantu babantu ungazothi nomuntu wakho umuntu awunayo akabhekananga na yakho wena uyishaya isifuba iphi ingane yakho manje iphi shuthi kwa mina ngiyakuchaza kumusho kanjalo ndichazwa into nzinwele zikaMandela ukwazi ukuthatha indoda yami intoni endichazayo hayibo shuthi mina nandichazwa zizilende ezinje sisi uchazwa yini imilenquke nje mina bengazi imilenqe umuntu onjengawe hayibo uhlele khala ngeyilenda yabo mina ngiyi-type yakhe awu khohlwa uhlale esho nje ethi izilenda ukhathele So akasasifuni uma ngabe ethi umuntu wakho nje ukuthi umuntu wakho uselobola ekhaya, uma ngabe ethi ufuna ukuyobheka ingane yakhe ayizala nosisi uzomvumela noma uzothi ufuna uhamba naye, uzothini lapho? sesayikhuluma ke indaba yengane
wathi angeke aze aye ingane izoza kuthina. Okay. Sekuyeyami vele ingane. Eyakho kanjani? Uzovuma awuhlala nayo? Angeke ngcono bengayiboni. Izovakasha. Umfana angayiboni. Akho ngane yakho. Shithi phela angeke azayisupport. Anginandaba. Alright. Anginandaba nami. Alright. Angivele wena. Utsho kum. Uthi uhlanisele Utsho kum. Dima umpromotayo. Mina ngizoba right only if ngizwa ubhuti akhuluma iside lakhe. So ngiyacela bandla ningivumele simfonele. Angeke ngize ngikwazi mina. Awuthandi mfana? Angithandi. Okay, shuthi ukuphoxeka okuphoxelise. Uyazi vele bakasafuna. Ngiphoxekile vele. Uyazi vele bakasafuna. Okay. Ukuthi ngize ngimoshe isikhathi ngize ngizafonela anginaso isikhathi. Wawusafunwa uyabanda. Anginandaba. Hamba nomnqondo obandayo. Anginandaba. Yibo. Wakho ngoba phela uyashisa. Ubovula umnqondo, uboyivulela indoda umnqondo. Ivulela indoda umnqondo, hayi lento uyenzayo. Yebo siyachisa chisa bhe. Khohlakele. Ungabanda usaphila? Hayi ukhohlakele. Ungabanda usaphila. Ungabovuma ukuhluleka. Uyangidina indlela. Udinwa ndim? Kwami mina. Awudinwa indoda? Ukuthi ini? Ungakulinga undinyele mina. Ungangikhombi kanje. Ukuthi mina nginje ucabanga ukuthi ngiyahlangana ekhanda. Yazi ungathi uzongibambezela. Ngilingana ngisona isilima. Yabo nezihlangu ungathi ziyangitshisela. Ungathi ziyangitshisela nezihlangu. Wena. Buthi ngicela ungiyeke. Buthi ngiyeke. Buthi ngiyeke. Buthi ngiyeke. Mina ngabe ngashiselwa. Uyangixaka ukwenza kanje. Uyangixaka ukwenza kanje. Ngoba mina onengane, mina ngithole izinto engamele ngabe ngiyitholile njengoba kukanje la. Ngiyaxaka kumasebenzeka kanje. Uthi ngithini enganeni yami? Abantu Uyandlimaza bhuti. Ngemuva. Uyandlimaza bhuti. Umfana uthini kuyena? Uyandinyela lo. Wena onyela. Uyandinyela lo. Uyishaya isifuba. Akandazi nakakuhle. Yewethu, delusa mina. Delusa. Delusa. Hey, ngendehlule sisifebe eMthekwini. Uluse. Ngendehlule sisifebe saseThekwini ndiya ke bhuti. Hayibo. Sizophetha ngokuthini manje? Angazi ngempela ukuthi into ezothiwa nakayithatha indoda. Indoda yami vele. Izoshiya ba. Kwaphela kuyafana. Yena Ngabe ugogo wami akasaphili. Ngabe akasaphili ugogo. Nishiye indoda mina. Ukhona ukuthini bathi ungaba ugogo nayi indaba. Ugogo uzongisiza. Kanjani? Ugogo uyathetha mina namadoda ama waxelela bandi right. Awu. Kanjani? Hayi yonke indlela. Ngeke nishiye indoda mina ugogo Ngayo ephila. yonke indlela? Hayi yonke indlela. Ngayo yonke indlela. Ugogo ephila. Shuthi umdlisile. Andidlisi madoda mina. Hayi umdlisile. Andidlisi kwamadoda. Xa ufuna indoda eright kanje ya, guqa phansi ngedolo uzoyifumana ekulungeleyo. Indoda eright. Ugogo wakho uphuma phi? Ngowaphi? Ungabuzi ugogo wami. Akazi kwanto. Akazazi izinto. Hayi sisakazazi izinto ugogo wakho. Oyakho ugogo uyazazi. Akazazi. Ukuthi uthatha abantu uthatha amadoda Ulapha. Uthini? Uyilokho kusho Uyathakatha? Owami ugogo. Ngoba phela shokese umdlisile. Yini oyenzayo? Dithe ugogo wami. Ngeke andiyekele. Ugogo uzoyenza. Ngeke andiyekele. Ugogo uNkulunkulu wasemhlabeni wakho lokho kushoyo. Noba ungathini nguye. So uyahlala ku relationship uyaphuma? Hayi ngizophuma siswami ngoba Vele phuma sekudini. ingqondo kushuthi akanayo. Sikhathele Wayi nguwe. mina kuyayifanele lento eyenziwa yona. Nami uzoyenziwa kushuthi kuhluke ngokuthi Asoze. So umntwana mayethu ufuna nomntwana? Angazi ukuthi uzomisa. Mayethu ufuna ukuhlala nomntwana angeke uzumnyisa. Angeke ngize ngikwazi ukuthi uzohlala nomntwana wakho. Ngeke ngize ngikwazi. Ngcono ngihle. Umntwana wethu siyamfuna ke sisi. Angeke uzunyisa. Dikazindini siyalifuna umntwana. Eyamangweni yakho zani. Umntwana iza naye. Nanko ukhona apha. 4 months. Oh, 4 months. Khona ozayo apha. Oh, okay. Ozayo. Owakhe vele. Owakhe. Asazi phela Hayibo. umadoda. Dimadoda doda. Madoda. Uyithatha phi leyo? Nabangani bakhe. Undaze laphi? Abangani. Ubaze lapha abangani bami? Abangani bakhe. Anabangani. Abangani amaxoxo. Sebenzisa Eyami ingqondo. owami umngane indoda yami. Yiphi le yami? Usiyanda lo. Lo uzicela bangowakho, ngowami. La. Ayi shame. Uhleka nje ubala ayikho kwalento uyihlekayo inhliziyo iyalila. Inhliziyo lijaja ngaphakathi. Ngaphakathi nje uyalila. Ayikho leyo sihlekisa yona. Wona ke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ugcine ngokufika, ngiyabonga ukuhlonipha kwakho. Kodwa okonke sokukhulumile, usisi usekuzwile and ukuzwile nanokuthi uselobolile ubhuti ekhaya lakho. So uyena ukhethile ukuthi uyaphuma. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike. I just wish into ayenzeke kuyena angayenzi kuwena. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu. Angeke ayenze siswami. Uzoyenza Ngiyami la ndoda. Ndiyayazi. Uyayazi ngani yami Yabona uThixo xa ikuphila indoda. Yabona leya ungathi ndazibumbela mina. Ile nto endiyifunayo.
iyiyo soze Awuyidlisile. hayi Akukwazi ukuthi umuntu akunakudlisa ngathi wazakhela yena. Uyilento ayifunayo. Uyidlisile. nawe dlise yakho Usezana nogogo. nawe dlise yakho Angeke ngize ngenze leyo nto. So, Kufanele uyohlala unjena-ke uyohlala ushiywa So One njengamanje way. ufocus ekutheni ukhulumise umntwana wakho. ngizoyikhulisela umntwana wami abaphume mina. Ngi-right ayikho inkinga. Ngeke ngimfonele angeke ngenze lutho. Anginayo inkinga. Bengifuna ukwazi ukuthi yini indaba ngiyixekisa uma ngifika emsebenzini kuphela. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani okusikwenzekeni siphetha la. And uyabona ukuthi kuningi nje. And uyabona kule relationship yakhe nosisi kunamanga phakathi. Ngoba nangu sisi kade kuveza njengamanje ukuthi okay. Khona into nje phezu kwento nje. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Enye into ngiyacela bafethu, bekuthi umuntu awumthandi, shona kuse-early. Noma uvele ungamsheli kwasanhlobo. Noma uvele ungamqomi. Mekuthi uyazibona ukuthi awumthandi kunokuthi ungamphula inhliziyo, kunokuthi ungafaka imkhonto enhlizweni yakhe ableed, asikho isidingo. Baningi kabe emhlabeni abantu abaphilayo. So mewuthi uyamthanda umuntu ufocus kuyena. Mewuthi awumthandi, bona ukuthi wenza njani, uphume kuyena, ungamqabela amanga. Hlukanani namanga kuma relationship nibhace ngogama lothando. Ku wrong. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ningithanda kakhulu. Bye.